uNkulunkulu usibusise ngezinyanga zakwa-Israyeli 163 wasibusisa ngezingubo ezimhlophe zakwa-Israyeli 40. Ayakhiwanga indlu iyobhidlika futhi uSathane nithini ngaye njengoba elokhu eqhamuka lapha uthi uzoma ezindleleni avimba abantwana bakababa. Nithini ngalokho? Akahambe aye kwentshabalala, hayi kwashabalala but kwantshabalala. Nivumelana nami? Shine. Amaqembu wethu lapha emeka njena ngapha kwesekudla iKZN, ngapha kwesesincele iGauteng. Basabalwa njalo ke abadonsa intambo babhekwe ukuthi baphelele bonke. Uma sebaphelele ke bazawuqala beze impempe ikhala bese bayadonsa ke. Ake sibhekeni ke sibone ukuthi kuyawuzala ngomoni. Nazo-ke zawusuka-ke usuka madoda kude manike-ke zindala zombili bedonsana njalo. Iyayidonsa iKZN, bayahleka beKZN, zabamba kwathula kwathi kwa. Besabambene njalo nazo kawuthi ke sibone ukuthi kuyakwenzakalani ke. Zisabambene kuthulile akukho la iyakhona, zimile basabambene. Awu yayithatha iKZN. KZN iyayibadonsa kule sombe sokuqala, iKZN iyalithatha ke sebazawuthi kuthola ithuba nje ukuthi bashintshe. Ngapha ngasesincele KZN kulesi sokudla iGauteng. Linye iphuzu KZN hamba phambili 1 iGauteng 0. Nakho zabandala zombili awu zadonsana njalo. Yayibona iGauteng yayithatha la iGauteng izanabo. Hayi kodwa yangabe iKZN yasho ukuthi ayikanike kwenze lokho. iKZN isayibambile, basayibambile kanjalo yahamba nayo iGauteng, yayihamba nayo iGauteng ayikakandluli kuloyo muca lona wokuyithatha. Isabambile sabambene kodwa iGauteng iyona inethuba lokuthi ngayithatha ke manje. KZN isayibambile baphumule nabo beseGauteng, basayibambile njalo. Awuthi ke sibone ukuthi kuyakwenzakalani, kuyawuzala ngomoni lethu. Basabambene njalo. Usathule ukuthi etu. Asikhumbule ukuthi hamba phambili KZN ngelinota eqandeni bese bambile kusathulekile ukuthi eqwaqa. Sicela ukuthi ningesini phazamise abadonsi bentambo. Memezani nime lapho nime khona. Isabambene uyathatha iKZN. Na iKZN iyayibuyisa intaba ibuyisa ngakhona. Yayibuyisa iKZN intaba ibuyisa ngakhona.
Samile sisabambene njalo. Sabambene. Ake kulilizwe kuleyo ndawo, ukulilizwe mlilize. Akulilizwe mlilize. Sabambene. Kuthiwa mabasukume bangalali phansi baseGauteng. Kuthiwa imali ngeenyawo ningalali phansi, ningahlali phansi. Sibambene idrole sazi ke ake sizwe ukuthi ubaba ube khona lapha kunondwebo wethu ukuthi uthi kwenze njani. Nazi baba. Sacela silalele. Ake silalele sonke. Sacela ke silalele. Hayi basazoya kwi-extra time. Khona inkinga ekhona. Umthetho wentambo awuvumi ukuthi uhlale phansi ngezinqe.